Understanding encanyane ukuthi mawuthi okay ukuthi masithi lo mhlengi baningi abantu abasifuna singafanelekile ukuba la sikhona ngone ngumuntu lalela manje ngiyatshela ukuthi bayi mina ngiyiboni ukuthi mhlawumbe kufanelekile kodwa sengithemba into uNkulunkulu enayaziyo lento uNkulunkulu ayibonile wayithemba ukuthi ngithema ngikwenza ngafaka kuwena ukuthi wena uzokumela uA B no C kangokuthi mina inkosi yami ngoba sisisana ukuthi ngisho hayi mina mhlawumbe ngikubonile ngilala ikuyinekhathi la ngakubona khona kodwa ngokuthemba uNkulunkulu uNkulunkulu ukuthi eyazi. Hello everyone, welcome back to Sunny Life Trend. Thank you so much guys for tuning in. We guys kahle hle kade kwenzekalani lapha na ke ebukhosini ke bakwaZulu kuphithene akekho wazi ukuthi kahle hle what is going on. And ukukhumbula guys ukuthi ke eqaleni kwalenyanga isilo samemezela ukuthi sona kanye ke noNdlunkulu waso ukaMayisela bazohlukanisa ke umshado noma ke bazodivorce. Kwadlula iviki saphinde samemeza sathi siyashada sishada ke uNdlunkulu uMamiyeni uNomzamo Miyeni siyamkhehla siyamshada yabona nje kwasiphithiphithi kwadlula iviki ukaMayisela wahamba enkantolo wawusho ukuthi cha Nkosi yami akekho umuntu ongakwazi ukuthi ashade ngenxa ukuthi umshado wakhe uhlanganisa ke amafa umshado wakhe ke nesilo. So namhlanje mazivuka ke sivuka nezokuthi isilo ke sesibhalele udokotela uMkhize sathi ke lencwadi ke iformal ukuthi ke they must immediately withdraw all benefits ke and the security detail privacy assigned to uMiss Nomzamo Miyeni. So abantu ke bathi ke uma ngabe kuyindaba yokuthi ke ukaMayisela wafaka amaphepha ukuthi awumisa umshado why would they like terminate ama benefit and ama security ekufanele agade ke okaMamiyeni ngoba if indaba ke kaMayisela ukuthi uthi awumisa umshado bekuzomiswa nje umshado bese kuqhubeka nokunye ukuthi abe nawo ama bodyguard kuqhubeke nokuthi ke athola ama benefits njengoNdlunkulu. So ke abantu ke bakhuluma la social media bathi cha kungenze ukuthi kunokunye ke okucasuleke isilo ngale ukuthi ke okaMayisela umisile ke umshado because utheke due to reasons beyond the control of royal house the traditional wedding ceremonies involving uMiss Miyeni have been called off. As a result, it has become necessary to terminate all associated arrangement following action must be implemented without delay. Okokuqala, withdrawal of ama benefits effective immediately. Any benefit, allowance, privilege granted to Miss Miyeni must be ceased. Hayi buba kithi kanti bese kwenze njani? Kwenzeke ngempela umuntu ovela washiphelwa nje washiphelwa angazi kushiphelwa yini umuntu ushiphelwe yini kwenzeke ngempela mase kunama allowance akhona. Number 2 ithi ke security detail. The security detail assigned to Miss Miyeni to be withdrawn by not later than 11 a.m. on the 19th of January 2025. So guys, it's not about ukaMayisela la. Kunenye nje indaba nje esanda kuvela abanye ke hayi indaba zanizosibulala bafethu kodwa yazi njalo ke indaba zasebukhosini so isila sashadi kodwa futhi buya sengazi ukuthi ke nale relationship yaso noma nokaMamiyeni noma noMamiyeni nayo futhi ngathi iyaphela because
ukuwithdraw kwama-benefits nama-allowances akade wathola kuphinde futhi ku-withdraw ne-security details, it means there is something beside indaba ukuthi-ke umshado wabo-ke ubumisiwe ngoba phela fanele ngabe usesayidini lakhe njengesilo-ke samabandla onke. Asazi-ke bakithi ukuthi-ke kwenzekeni noma-ke okamayisela uhambe wothandaza noma kwenzekeni asazi sedidekile ngampela la ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi kahle hle kwenzekalani. Kodwa-ke yeah guys, that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and